South Africa, South Africa, South Africa. Nama-Africans nje onke ase-Afrika. Asibele udabeni KwaMaphumulo. Udaba KwaMaphumulo esithi asinibriefe ngalo, asizubabade kakhulu, kodwa sizonikeza nje lokho okuncane esinganikeza khona. Udabeni KwaMaphumulo asanoma sothi upart 3 noma upart bani, kodwa nje ilokhu esininikeza khona. Ekseni njengoba nibonile sifike lapha kwaDukuza eStenga sahlangana beku umama ubani umama ugogo mfana, yes ugogo mfana noma mncane umfana abesihamba naye nomfundisi ke mfundisi waseLuthela umfundisi wabo nabo bebaphelezelile nibonile. Cha silambe kuhamba sisuke ke la masin don'ts ucingo siloku sihlangana sixhumana nobani nomuntu oyinyanga. Khumbula phela ukuthi yonke lento le u-driver we-taxi usinikeze ama-details enyanga. Sase silokuxhumana nenyanga, inyanga vela ayikho eSouth Africa, ingale ngoba vele eyangale. Iyona ke ebengiloku ngixhumana nayo ingitshela ukuthi siyakuphi singene ngalavumisa, Kolela lavumisa, Manzini, eMatsapa, esigodweni police station. Inyanga ebengitshela lokho. Right. Mazihamba ngasifika lapha eGolela asibanga futhi inkinga. Yonke into kube paperwork vele ibiyenziwe ngendlela okuyiyona, kodwa okufike kwaqala kwasiphazamisa indaba ye-network. Indaba ye-network iyona le eshayile kakhulu, yenza ukuthi izinto seziyaqala ayisahambi ngendlela abehlele ngakhona. Ukhumbuleke mawusuka eThekwini, suka nje eThekwini uya eGolela kuzokuthatha nje ama-hour amathathu mhlambe no-half. ama-hour amathathu no-half. Mawusuka lapha eGolela uya epolice station lapha esigodweni kuzoba indawo ngoba uyijwayele, kuvele kwaba into nje kahle kwaba ama-hour nje amathathu. Siyabona ke ama-hour amathathu uzaya le. Right. Mase sesiphazamisekile indaba ye-network, kodwa sadonsa sekuqala, kodwa ke manje sikuyagejana ngoba manje asenalo into yokuthi ke lento sekuyona ikhona yini. Uma ke ngihlehla kancane ukuthi umama umamncane womfana nogogo uma sibathengile ukudla sithenga ukudla sithi asidlini, bathi no akudleki ngoba uthi umama vele okugogo ke umfana uthi ufastile vele noma kungasafasteki ngendlela owayekwazi ukufasta ngayo esenobusha, njengoba sekhulile sekunezifo eziningi kuno BP kunoshukela, sekwenza ukuthi ungakwazi ukufasta ubamba umthandazo ngendlela ofuna ukubamba ngayo. Kodwa nje abadlanga, sasuka la sasofika kwaManzini. Lama hour ngwabalayo njalo ngwabala uhlanganise umuntu omdala engadlili nodadewethu ke lo semncane bengadlili. Uma ke sifika lapha ngoba ngichaze ukuthi inyanga ebekade isilida, mase sifika lapha inyanga vele ngoba inetwork ibengekho bengasahlanganeki nayo, kodwa benginakho engqondweni ukuthi ngoba ngimtshelile before ngingene eborder ukuthi ayisiyangena manje eborder, bengilokhu ngima-update nje ukuthi sesikuphi sekusho ukuthi ke usengabala lawo ma-hour le bese eyongilinda kuphi epolice station. Okusimangazileke ukuthi masifika lapha hayi akekho, ayikho inyanga la, akho umuntu la, yithi kulungileke. Suke lapho singene ngaphakathi emaphoyiseni. Cha amaphoyisa abakithi aze asiphatha kahle, amaphoyisa siphatha kahle. Ubani usibusiswa nalo uDlamini, usayitsheni sibusiswa uDlamini, siphathe kahle kakhulu nje abantu abanobuntu, la sibone khona ubuntu. Wasethi ke uyena ophethe lolu daba, asimlandise ukuthi kwenzekeni. Samlandisa wasethi okay, akezukhuluma, asizukhuluma kakhulu singakamboni ngoba sothi siyakhuluma utho ukuthi mhlambe lo muntu akusiyo. Hayi kube isikhashana nje nabo behlanganisa into ezithile. Phela inkinga yemoto igcwele lonke izwe, naye usikasathi nyokulinda kulindwe imoto. Siyazi kumkuba khona ke thina la ekhaya akusasimangazi kakhulu, kodwa iwari bese ukuthi eborder vele kuyavalwa. Isikhathi esihambile sekulapha ko 2:30 kuyavalwa lapha ngo10. Manje ufuna ukuthi izinto zethu singathi kuyisheshisa. Cha igcina ifikile ke imoto ezobathatha
osayitshini sihambe siye emoshwari uDabs emoshwari yakhona masifika futhi emoshwari cha basiphatha kahle ngoba vele usayitsheni besefonile batshela ukuthi siyeza sibheka umuntu owatholakala ezibeni lapha oyi-unknown cha masifika nakhona bandla basiphathe kahle base ke beza futhi ngoba bashilo ukuthi ukhona umuntu owatholakala noma amaphoyisa vele beqinisekisile nabo sebeyaqinisekisa kodwa ke futhi abaphinde bakwenza base beyasichazela ukuthi isimo sakhe asisekho kahle isimo asisekho kahle khumbula ke ukuthi imuthi bivele ingekho kahle imuthi ayibivele ingekho kahle uma sesichazelwa ke ukuthi ke isimo sakhe ngoba uhlale kakhulu emanzini asekho kahle yabona ngicabanga ukuthi wonke umuntu uya understand ukuthi ngithini manje simo asekho kahle isimo asikho right lokho ke sekwenza imuthi ishintsheke futhi isingena ke egiyini lesibili ngoba ibivele nje siyi-tense angene umama angene noma mncane wengane mabefika lapha bembona uyalazi udaba akubanga nezinto eziningi abadinga ukuthi bezenze ukuze bembone ngoba besabonakala ukuthi lo nakama marks ezinyeni bakwazile ukusheshe bebone ngakho ukuthi uyena la babone ekhanda ngoba khona izinto nje ekuyizona zona bekwazi ukuthi bazobona ngazo ekhanda mhlawumbe ukuze siphangile khona bazobona ngakho akufikanga nalapho waseyathandaza kumama wakhala kakhulu wathandaza imuthi ke yashintsha kakhulu kunaqala umama ekhala ngokuthi nje ubulewe ephila wahlinzelwa ezibini ehlinzelwa umuntu wase South Africa emhlinzele ezibini aphinde futhi amhlinzele ezibini kwesibili mawuthi ukuthi uzombulalela umuntu ingane yakhe ungayibulaleli ngisho ezweni lakubo uyibulala kwelinye izwe uthi uyibulale kulelo lizwe leyo itholakala kudala ingane isiyonakele uyabona lo muntu umbulele finish uthi ukuthi ke wazomshana ngeindleko ke manje indleko zokuthi lengane isuke eSwazini ize kuphi eSouth Africa ube ekhala umama kodwa ke salokhu sizamile ukududuza sizama noma ubona nje ukuthi ukududuza kwethu kuyafana ukuthela amanzi emhlane wetata ngoba le nto kwawena lento othi uyitshela umama kwawena ngeke uzuyenze kwawena makuthiwa bekuwena kodwa nje baphela ugcina ukhuluma kwenzela ukuthi ke mhlambe khona izwe elilodwa elingenza ukuthi umama athi ukuma right imuthi ngishilo ngathi ishintshile aphinde yashintsha njalo inyanga ayibonwa nangokhalo kodwa okuhle kukodwa ngenyanga ukuthi ama directions esinikeze wona kube yiwona okusho ukuthi ke ngempela kwakuyi project yabo le bayayazi mayithi akayazi akunalutho futhi kodwa ke sisazomlinda futhi simnikeze ithuba lokuthi naye asitshele ukuthi kwenzekani okay nansi ke into okwethu bekuya lapha sizofika thina sihlonze isidumbu bese siyabuya size ke sesizokwazi ukuthi kuhlelwe ke indaba zokuthi ke simlanda kanjani kungcwatshwa kanjani senza ucategory 1 wesigodi ngoba simisele ngaloko ukuthi ingane siyingcwabe sinikeze umncwabo onesithunzi wethu njengabantu besigodi base South Africa imuthi yashintsha futhi ishintshiswa ukuthi into eyenzeka lapha njengoba nje unknown engaziwa vele postmortem ayenziwe i-postmortem lapha yenziwa njalo ngolwesine uma ngenzeka ukuthi ishintshwe bengabe becelile benza ama-supporting statement azokuthi ayenziwe ngolwesithathu khumbula namhlanje umsombuluko kusazoba olwesibili kusasa bese kuba olwesithathu bese kuba olwesine uma ke kwenza i-postmortem ngoba thina beso-identify sohlonza isidumbu bekwenzelwa ifamily ibe nesiqiniseko ukuthi ingane itholakele bekwenzelwa ke emaphoyiseni akwazi ukubhala into ekhuluma ukuthi cha lesi sidumbu esase South Africa bekwenzela abasemakhazeni babe benesiqiniseko ukuthi umuntu abamgcine lapha umuntu wase South Africa uyaziwa uma sekwenza i-postmortem udokotela uzodinga ilunga lomndeni
yilapho ke futhi sekuzoshintsha imudi ke futhi manje kufuna ukuthi ke sicabange masishane ukuthi amaphoyisa masikhuluma nawo yazozamela ukuthi i-postmortem yenziwe ngolesithathu yabo kodwa ke manje sekufuneka ukuthi kube bani nelunga lomndeni enye into abantu besifazane lapha awukwazi ukulalisa abantu besifazane la ungabonanga khona ukuthi bazolala laphi bazolala kanjani ukuphepha kwabo kongakanani izwe singalazi yonke leyo nto le kufuneka ibuye la engqondweni masishane kodwa kube sekusiphoqa ukuthi uyazini njengamanje ahlukane phakathi udadewethu okumamncane wengane kuzofuna ukuthi yena asale lapha asale simnikeze ucash ebhaketini lesigodi simni okunye ke kobuye kwenziwe ke e-wallet noma account in kodwa kufuna ukuthi abe nayo imali azokwazi ukuthi abe nayo ezomgada ngenhlanhla ngoba sikhuluma ngobuntu eAfrika nase South Africa amaphoyiseni la bese sikhona ukuthi sisukile lapha emoshwari sezasabuyele police station police station khona nje udadewethu ovele wathi no yena uzomthatha lo ayohlala naye ekhaya enze yonke le paperwork efuneka ngoba kufanele ukuthi phela kwenziwe indaba ye-postmortem kwenziwe indaba ye-death certificate kwenziwe nalezi zinto kube sekuyahlelwa ke nemoshwari ukuthi ke bazosithathela ngamalini ukusuka la eza kuphi eSouth Africa uhamba ngosuku lomngcwabo noma ngoba enye into evelile ukuthi akaseyena umuntu ongamthatha ufike ukuthi usazolala ufuna ukuthi ngosuku lomngcwabo asuke straight la afike lapha ekhaya sekumbiwe sekulungele nje ukuthi straight uya kuphi uye emangcwabeni ezinye zezinto ecindezela kakhulu ezenza imudi kuyishintshe kakhulu kube nzima kakhulu kubantu esihamba nabo kodwa sigcine sivumelene ukuthi ke udadewethu uzosala lapha esale emaphoyiseni sabonga kakhulu sabonga emaphoyiseni ngendlela asibonelele ngayo ukuthi cha akasale ukuze singeze ukwenza lento ka back and forth ngoba lapha nakukude nesikhathi right okunye ke kube ukuthi ke basenzelile bakithi ama quotations South Africa basenzelile ama quotations number angazi noma kuyabonakala kahle number abantu udaps now yabo now ma quotation nansi code nansi ithi 33,570.90 cent out ngifeze kahle ngoba le mali le izokhokhwa yithina sigodi sase Africa sase South Africa nansi imali basinikeze yona ngecode le so into ke sithi ke udadewethu ngoba esele lapha bazohlela ungaba ukuthi izokwenza ngolesithathu noma ngolwesine enye yezinto eyenza ukuthi kufanele ilunga lomndeni libe khona kwenzela ukuthi kuphinde iqinisekise ukuthi kuhlinzwe kwenziwa i-postmortem kumuntu oright kungenzeki into eyenzeka lapha eBizana salapha eMbizana safika khona kunomuntu osengcwatshwe 10 months kanti umuntu waseLesotho owaseBizana usele Maritzburg ukuze avoideke lezo zinto nje yikho kufanele ukuthi kube khona ilunga lomndeni kulungile ke usele udadewethu thina kwamele ukuthi ke sidrive ke siphuthume lapha eBhota kungaze kuvalwe ubona kuyilezi ikhathi nje singalele cha sesiphumile ke Bhota sathola indawo ukuthi ke sizolala khona indawo e-right ehloniphekile namanje umama kadlile ngoba masifika la sifike kulapha eduze ko9 yabe ku9 exactly kwathiwa kuyavalwa lapha ngo9:30 indawo emakitchen umama size sathi ke kulungile ke abamphakele ngoba bekwenza ukuthi ibuffet kwathiwa sathi abamphakele uzohamba yolala nakho lapha eroomini yakhe kwenza ukuthi makwenzeka kudleka akwazi ukuthi avuka adle ngalezo sikhathi azodla ngazo ngizama ukuthi ke isona simo esibhekene naso ke njengamanje ukuthi bazo arrange ngale thina okwethu ukuthi si raise lo cash sikhokhele lesa sidumbu ukuthi ke sisuke lapha beze beyosibeka kuphi KwaMaphumulo ekhaya ngale mali e33,000 South Africa nama Africans onke at large
ngiyazi ukuthi bafowethu sizokwenza kwenzeke ukuthi ke isidumbu salengane sifihlwe ngendlela okuyiyona, ithambo lakwasithole lifihlwe ngendlela okuyiyona. Thina abantu besigodi siyimisele ukube bekuhulumeni simnikeze lo mfana category 1, umncwabo lo category 1 wethu isigodi, thina sigodi ngobuntu funding senze category 1, singalindi omunye umuntu sizenzele. Ngicela senze njalo ke bafowethu, i-account niyayazi 628-784-88339, asenze njalo. Abakwaziyo ukuya straight kwaSithole lapho KwaMaphumulo abaye khona, ngiyacela uMaphumulo wonke ke, ngicela i-district ilembe i-district, ngicela uhulumeni, ngicela amaqembu ezepolitiki, sicela abamasonto, niye nje straight, ngicela ama-artist nivolontiye, sihambe siyokwenza loya mncwabo ube sesimweni, ube sezingeni okufanele ube kulona. Ngiyanicela South Africa, insizwa zakaMaphumulo zonke ney'ntombi zakaMaphumulo, umuntu onamandla nongenamandla, ngiyanazi bafowethu nawo amandla, ake sikwenze kwenzeke. I-district ke niyazi ukuthi ifana nenzeni, asiyenze lento, fihla ihlazo kamakhelwane wakho. I thank you, I thank you, I thank you.